Ngiyanibingelela abalandeli balekhasi, ngiphinde ngibonge umusa nothando ukuthi nibuyile futhi nizobuka lama video. Ngithi uNkulunkulu anibusise ngalokho. Ngiyabonga nje kakhulu kubantu abaphakamisa iy'ncomo kakhulu ngamakhubalo engiwathakayo. Kunabantu abaningi la bathi cha mkhulu sithwasile kodwa uGobela akasinikanga ibhuku, okanye omunye athi cha ngisiphiwe lesikhwama kodwa manje angazi ukuthi ngizoqala ngithatheni ngihlanganise nani ngoba bayakhipha leyo mithi leyo mhlawumbe mangilele emibili emithathu ngibhale phansi imithi eminingi angiyazi. Ngithi nje kulabo bantu labo ngizokwazi ukuthi ngibalekelele mina uma beloku belandele nje le channel, ngizoloku ngiyifake njalo imithi ezobasiza liyoze ligcwale ibhuku ngelinye ilanga ukuthi kuyobe kuyinini kasazi. Njengoba bengike ngasho ukuthi kunohlelo elithile olunye kodwa-ke engisalicabangayo elizosiza kakhulu labantu laba, ikakhulukazi laba abangithinta bathi cha bafuna ukuthola ibhuku lolu lokwelapha, ngoba ibhuku lokwelapha ngiyalikhipha kodwa uthola ukuthi umuntu mhlawumbe akafinyelele emandleni alo. Likhona olunye uhlelo engizoba nalo engizobathatha labo bantu thizeni labo abayisibalo esithize ngibafake kwelinye ipage okanye kwenye indawo leyo, mhlampe ngabe i-WhatsApp group noma ngabe yini, bese ngiyabatshela ukuthi hhayi ngizobafaka la ku-WhatsApp group ngibafundise for iy'nyanga ey'ngaka, kodwa mhlampe-ke bese kuba nalowo mnikelo-ke lowo abazowukhipha njalo ngenyanga engingabe sengiwusho mina ngaleso sikhathi uma sengivumelene nedlozi lami, yoze yanele le mali le okanye inkomo le yebhuku, ukwenzela ukuthi umuntu akwazi ukuthi kancane kancane njalo alokhu efunda nsuku zonke-ke ngikwazi ukukhipha nale mithi le ejulile. Kodwa-ke angikho kakhulu lapho nje, angikho lapho. Wena thatha le mithi le engiyifakayo la, ubekezele nje uyoze ugcine ufikile nale ofunayo, ngoba uma uthi uzongibuza ku-WhatsApp ngizongakwazi ukuthi ngikuchazele okanye noma ngikutshele omunye umuthi engingakaze ngiwuthathe. Into engingakwazi ukuthi nje ngikuchazele yona ku-WhatsApp, ngakuchazela ngomuthi engiwuthakile vele ku-YouTube uma kukhona la udideka khona. Asikho kakhulu lapho. Wena uthi ufuna umcebo wemali, nasi isigubhu. Isigubhu lesi sidonsa imali kakhulu kakhulu, siyayidonsa imali. Kakhulukazi uma uwumuntu olaphayo noma unebhizinisi, ngizokubeka nje kucace lokhu, unebhizinisi noma umuntu olaphayo noma umuntu ozamayo, njengokuthi mhlawumbe uyazazi ukuthi njalo uyagembula, mhlawumbe wenza le zinto zamaphepha nani nani, siyakwazi futhi ukukusiza lesigubhu. Kodwa uma umuntu nje oyitohozelayo, cha, akakudingi ukuthi ungaze uthole lesigubhu ngoba vele ukusihlanganisa kuyabiza kakhulu. Ngcono uma uwumuntu onebhizinisi, sizofika sona sibhuste ibhizinisi, sisebenze ngendlela ongakaze wayibona. Into ngizongenzela yona-ke manje sesiyaqala, nanka amakhuba lakhona. Awuthole inhlanhla emhlophe, ubuye ungitholele umayisaka obovu, uthole ivula kuvaliwe, uthole ubhubhubhu, uthole umzaneno, khona lo mzaneno ekuthiwa umzaneno wabeSuthu, uthole lowo mzaneno lowo, ngifuna loyo. Uthole umthole, ungitholele umthole, ngifuna ungitholele umthole-ke omhlophe, ungitholele umhungo, abanye bathi umhungulo, ungitholele isimemo, ungitholele iletha, ungitholele unginakile, ungitholele usilebhe, ungitholele iphakama lolwandle, ungitholele inkanyezi yolwandle. Awukwaqedi, siyemathambweni-ke manje ey'lwane. Yenza kanjena-ke, awungitholele ithambo lendlulamithi, isilwane, bese ungitholela umgogodla wenhlwathi, bese ungitholela ithambo lenyengelezi. Ake siye emafutheni-ke manje ngoba sodinga namafutha la. Awuhambe wenze kanje, awuthola amafutha opiyano, bese uthola amafutha omantindane, bese uthola amafutha kwaspem, bese uthola amafutha engwe, bese uthola amafutha enkosazana, uthola amafutha emvubu, uthola amafutha ehashi. Uthola-ke manje usuke esikhumbeni-ke manje, uthola isikhumba sahalakavuma, uthola isikhumba senyengelezi,
uthola isikhumba senhlwathi. Yenza kanjena-ke manje athi uyitholile yonke le nto manje, utholile amafutha, wathola amathambo, wathola amakhubalo, yonke le nto. Gaya-ke manje, gaya yonke le nto. Usuyagaya-ke manje, uyagaya impela, ugaya nje ukufaka esefweni lesi esihlangene kakhulu, uyakusefa kuba fine. Masukwenzile-ke lokho, usuthatha-ke yonke le ngxube le, ungayivalela nje noma entweni, uyigoqe kahle ngento ozoyigoqa ngayo, noma ngabe usebenzisa idosha thizeni ozoyifaka kulona. Wenza njani-ke manje? Usuyahamba-ke manje, uyobeka-ke eduze komfula omkhulu, umfula impela omkhulu, uyibeke nje for 3 days, usebeni lomfula bazongizwa amaZulu, okanye unqenqemeni lomfula, okanye eceleni komfula for 3 days. Ubeke lo muthi lo, usuhlanganisile amafutha, uhlanganisa amathambo, uhlanganisa yonke into wagaya, umuthi ohlangene. Usuyokubeka lapha emfuleni manje, ukubeka ngo-3 days, ukubeka 3 days osebeni lomfula okanye eceleni komfula. Bese kuthi ngosuku lesi-4 usuyakuthatha manje futhi uyaphinda uyongibela entabeni for 3 days, uhlale lapho 3 days. Bese-ke uyokulanda-ke lapha entabeni ngosuku lesi-4, ubuya nako manje, usuyanaka ekhaya-ke manje. Angithi lo muthi uphethe, ngabe uphethe ngedosha noma uphethe ngani, usuya nawo-ke manje ekhaya. Uma ufika nawo ekhaya lo muthi lo, sekuzomele kuhlabe iqhude elibovu, iqhude elibovu. Uma uhlaba liqhude elibovu, uthatha inyongo yalo leli qhude elibovu, ufaka kule muthi lo, ufake phakathi. Mase uqedile-ke ukwenza lokho, usuyakuthatha-ke njengoba kunjalo, uneselwa lakho, bathi iselwa, noma lokhu abakubiza ngesigubhu, kodwa okusuke kungakamnalutho phakathi. Usuyakuthatha-ke yonke le ngxube le, okanye wonke lo mithi le, ongasuthelele nenyongo le qhude elibovu, usuyakuthatha-ke ukufaka phakathi la esigubhini. Into osuyayenza-ke manje, sekumele ukhanyise amakhandlela awu-5 okanye amahlanu amhlophe. Bese lesigubhu lesi uyasithatha usibeke esenta. Usuwenze njani-ke manje? Usowushunqisa nempepho-ke manje. Usuyacela-ke manje edlozini ukuthi maliphakame lingamele lesigubhu, livule yonke inhlanhla emhlophe. Uma uqeda lapho-ke, ufaka amafutha amaningi kusona lesigubhu la umhlakuva, wathele kule sigubhu impela abe maningi impela size sicishe sigcwale. Into ozoyenza-ke, usuwathelile lawo mafutha lawo, ususibekile esenta, wasicelela kanjalo. Into okumele uyenze lesikhathi usibekile la isigubhu, ubeka-ke inyama, yonke into uhlobo lenyama, ubeka inyama yenkukhu, uyibeka la nje noma ungabeka ngepleti eduze kwesigubhu. Amakhandlela avutha khona la, ubeka inyama yenkukhu, ubeka inyama ebovu, ngathi cishe lonke uhlobo lwenyama nje, kodwa-ke kungabi ingulube. Into ozoyenza-ke manje, masuqedile ukwenza lokho, angithi usuku lolo ozosibika ngalo, ubekile yonke into la, amakhandlela avutha, nayi nale nyama uyibekile la. Ngakusasa kulolu suku olulandelayo, usuyavuka-ke ngakusasa, ukhuluma naso-ke lesigubhu, usuyasiyalela-ke umsebenzi waso-ke manje. Uyasitshela la ukuthi sizolanda imali, umsebenzi waso ukulanda imali. Uyasitshela futhi ukuthi-ke njengoba sikhona la egcekeni, sizodla impuphu, ukudla kwaso kuzoba impuphu, imilimili. Uyasitshela ukuthi umsebenzi waso la ukulanda imali, uzosiphakela ukudla kwaso, sizodla impuphu, milimili bayibiza kanjalo. Uzositshela kanjalo nje ukuthi umsebenzi waso la ukulanda imali, sizodla impuphu kuphela. Uzothatha-ke le nyama kuyipheke-ke, bese-ke idliwa abantu-ke, ngoba nalo liqhude lelibovu, angithi uzobe usuyalipheka usuku olulandelayo. Uyapheka nje yonke le nyama manje, bese-ke biza abantu-ke bazodla leyo nyama leyo, kodwa-ke ingadliwa amalunga omndeni. Into osungayenza nje kusho ukuthi usungathatha nje uthenge nezinye iy'nkukhu ey'seceleni ozoyipheka, mase uphakela abantu, ubaphakele kule nyama le okade uyibeke eduze kwesigubhu. Bese kuthi-ke labo bomndeni ubaphakele kule nyama le nje obukade ungayona eyokubeka isigubhu. Into ozobe usuyayenza-ke lapho, usuthatha wona lo muthi lo, ngithi lo muthi wona lo ufaka esigubhweni, usuyawuthatha-ke manje ugquma ngawo lo muthi, bese futhi uphinde ugcabe ngawo,
ucabe nje ngawo, ucabe umzimba wonke, ucabe nje nasebusweni, emashiyeni, yonke indawo ucabe ngawo. Hhayi manje usuya-connect-a wena lesi gubhu lesi kahle ukuthi-ke sikwazi ukuthi sikulalele sikusebenzele. Uzobona-ke lapho imali iyongena igeleza ekhaya, iyongena igeleza imali ekhaya. Bayoze bathi uthwele, bayoze bathi uthwele. Uqikelele nje ukuthi lesi gubhu uyasitshela ukuthi sizodla impuphu kuphela, iyona nto esizoyidla, impuphu kuphela. Lesi gubhu kasinabo ubungozi. Uma ulandele nje yonke lento engiyishilo, akukho okunye okungale okungekufihlile kuloko engikushilo la. Uma ulandele konke nje lokho engikushilo, asinankinga, asinabungozi, siyasebenza nje kahle, singaphazamisi umuntu ekhaya, singahluphi. Wena sowulokhu nje njalo ukala isikhathi, uthi fu impuphu kancane, noma ngabe inge-teaspoon lokuthi uyithi nje kancane esigubhweni, ulokhu udlulisa isikhathi futhi uphinde uyithi nje kancane impuphu. Siyosebenza ngendlela ongakaze uyibone, sikudonsela imali. Angeke uze ukhole ukuthi umkhulu Dumisa wakhipha imfihlo engaka isigubhu esisebenza kangaka, wazosikhipha nje mahhala. Sizokusebenzela ngendlela le impela oyifisayo. Uzobona kuzothuthuka ibhizinisi lakho, yonke into othi uyayenza uzoyibona. Imali izosa kuwena nje njengemvula, njengesuke ubona iy'khukhula, njengosuke ubona umfula ugeleza. Ngithi nje uNkulunkulu anibusise ngalawa aniphe amandla, niphumelele kona konke enikufisayo. Amen.